Amaphoyisa sekulungela ukuvikela umphakathi ngesikhathi samaholide. Ungqongqoshe wamaphoyisa Mnumzane Bhekicela uthi okubalekele ngamaholide ukuqikelela ukuthi bonke bayelandela imigomo yokuphepha ukunqanda ukusabalala kwe-COVID-19. Ugcizelele ukuthi abantu bangalibali ukuphepha kuleli gciwane ngesikhathi samaholide. Ema-beach sizoba khona emashibhini alegal kuzofanele avale ngo-12 kungabi khona igqomu namapiano ukuqikelelele ukuthi yonke into abayenzayo bayenza ngesikhathi esifanele. Khona manjalo uMnumzane Cele uthi amasosha azosebenza ngokubambisana namaphoyisa ukuqapha imigwaqo enguthela wayeka ikakhulukazi umgwaqo N3 lapho bekuvinjelwa kuphinde kubanjwe inkunzi amaloli athwala impahla noma athungelwe ngomlilo. Sibonge umongameli noNgqongqoshe wezokuvikela ukuthi basinikile amasosha iwona sibhekele imigwaqo kakhulu N3 no N2. Umnumzane Cele uthi bazophinde baqaphe ngeso lokhuzi izitolo ezingama malls lapho kuvame khona ukuba kubanjwe inkunzi kuhlonyiwe. Thulani Msimanga, SABC News, Thekwini.